Zizobe zidlana umlala edilini lomculo kaMaskandi Mzansi Maskandi Experience eKagiso Stadium Ntshonalanga yeGoli Ngomgqibelo. Inhloso yomcimbi bafowethu ukuthi sisize amaciko akithi ngokwezimali emva kwe-COVID-19 yabahlukumeza kakhulu ukuthi nabahlomuli ngokwezimali. Okwesibili, umphakathi wakithi wala sihlala ngakhona eWestland, intsha yakhona senze show ukuthi yaqasheka, nabantu abadala senze show ukuthi bayaqasheka, ba more than 60 abantu sibaqashile abaphuma emphakathini wethu. Amabhizinisi, osomabhizinisi abasafufusa nawo balithola ithuba ba more than 15 abasendaweni uze nabeze bazohlomula badayise ukudla, abanye bodayisa impahla, abanye ama-crafters abazobe bekhona ukuhlomula konke lokho kukhona esizobe sibhekana nakho ngomgqibelo. Esicela ukuthi abantu abeze bezosupporta osomabhizinisi bangakithi basiphakamisa indawo yangakithi. And then mase sibuka futhi lapha mase sikhuluma nge-line-up yethu iphethe okhuzani, iphethe omthandeni, igcwamelisha, iphethe lapho njoko, jive ziningi, osigqobo sentambo, kwabo bonke sisibona ukuthi sidonsa indoda la uBig Zulu ezokwazi ukuthi nayo isihehela abantu abaningi.